siyagoduka futhi Hawu usuyamazi manje. Usuyamazi. Ngizokubamba. Ngishilo wathi wangasekhaya lo. Wangala ngasekhaya lo. Labantu ngeke bahlale bekugadile ke mfana. Ujwayele ukwenza ngokulungela. Khohlwa ngeke ungenze lutho uthulani yeso. Saba amadoda angangawe. Saba amadoda angangawe uzobhokela mina ngoba ngumfazi. Hluke isibumbu nje wena. Hlaba lento uphumeka kanje yini into eyinkinga lapho. Yini ufuna umthuma? Into eyinkinga. Yini ufuna umthuma? Wena usaba nesibumbu. Yini ufuna umthuma? Sinani? Sinani kanti? Ufuna umthumelani? Sinani? Benge ngikubize yeza. Ngeke bonke abantu ke mina ngithumele wena. Mfethu webafo uyazi lokhu ufikile la anikaze nasho lutho niyalwa kuphela uthi sakakasho yena something ukuthi yini akubizele yona la kwishow wena uloku uvuka ngolaka uyamazi lo muntu uthi kubizele ndaba Mbukelo wohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele sikwamukele kwenye ama-episode ohlelo lakho lithandayo lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show with the next big thing in KZN udlala Matifana ungakhohlwa ukusubscribe like and also share this particular channel to abangani bakho ihlobo zakho nawo wonke nje umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi rada ungaphinde futhi ujoine nanku ujoin as a member la uphinde futhi upress with thanks khona uzokwazi ukuthi ulekelele thina sikwazi ukukhula sithola ama resources okukhulisa le channel yakho oyithandayo ibe kulezinga obona ngathi kumele ibe kulona ngelinye ilanga ngabe unenkinga ezisinto umjolo si-email njengamanje to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa uma ufuna ukuzokhangisa nathi as Umjolo Show ungakwazi futhi ukusithinta kuyona leyo email address umjoloshow@gmail.com njengamanje siyakhuleka amakhanda abheke phansi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele siyahamba siyobabona indaba zabo zihamba kanjani ikephi la kumele silungise khona but noma yini esiyenzayo asikhohle ukufaka usawoti esilondeni ngiphelezele sibangene Sanibonani mabukeli igama lami nguNomonde ngwamsomi ngihlala eMlazi ngibhalele uhlelo esilungisa umjolo ngoba ngifuna ukuthi bengilekelele ngilungise izinto phakathi kwami nomuntu wami siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo mawukuthi uyaqala ukubukela namhlanje siyakubingelela sikwamukela ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare this particular channel to abangani bakhe ihlobo zakho na wonke nje umuntu omaziyo ungakhohlwa ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet you can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO yona ke promo code ongakwazi ukuthi uyisebenzisa whenever you register and bet ngo EasyBet ngikudlala Matifana and I am the next big thing in KZN uyazi ke sahlala kanje phansi suke sesikhona ukuthi sizo discussa any issues emjolo siwahlalela phansi sibheke inkinga ezikhona singagcini lapho mase siyakwazi futhi ukuthi silungise lapho kumele silungise khona uma kusangalunga ngoba khona ezinye izinto obonayo ukuthi la angeke sisakuphoqa ikona okungasalungi eceleni kwami njengamanje nginomfowethu sizokhuluma naye sazi kabanzi ngaye ungubani wakabani and nanokuthi kungane ezithola lapha ohlelwe namhlanje mntaka baba uGrand Ngiyaphila mfethu njani hayi mntaka baba ukukhala kusizi mfethu ukukhuluma nawe semfaka isikole hayi mfethu ayikho inkinga mfethu wakwethu wena mfethu ngingudlala Matifana igama lami lelo lokunsizwa iqhawe nginalo namhlanje ubani hayi mina igama ngothulani isibongo ngokagasi Thulani Gasi ngosuka nje ngidabuka le emzimkhulu mfowethu ngiyajabula mfethu ukuthi ngibe nawe namhlanje la kwishow sizokhuluma nawe uyalizwa ke igama le show yethu silungisa umjolo okusho ukuthi nawe njengoba ula namhlanje uzolungisa into ethinta umjolo but before ngikutshele ngomjolo ozowulungisa namhlanje uyamazi umuntu ekuthiwa uNomonde and if umazi umazi kanjani Nomonde Saniyadlala uNomonde engimaziyo owangale ngasemakhaya since nje ngibizwe la kulungisa umjolo igama lesho ngiyalizwa but bengisanokuhlangana ke ngingaqondi kahle ukuthi ingabe mina ke ngithinteka ngakuphi ekubizweni la kodwa ke uNomonde ngiyamazi enye nje amantombazana ngale ngasekhaya sake sathi ukugejana nje impela nawe nake nathi ukugejana usually mfethu abantu abafika la kule show is either bayathandana noma bayafunana noma khona into eyabake bayenza mhlawumbe ethinta ukufakana izinto zokuchama kwangalunga so okusho ukuthi nawe njengobula namhlanje noNomonde khona into ethinta uthande nake nayihlanganisa hayi kungabe ukuthi nje mhlawumbe uyangicrasha ke mina bhuti wami ngoba hayi
Nomonde nje asikaze sahlanganisa lutho ngothando, asikaze nje sathandana. Anginalo nje uthando lukaNomonde. Hawu mfethu uyangidida-ke manje cause uNomonde njengoba engibhalele mina ungitshela ukuthi nina nobabili niyathandana nikwi-relationship futhi ku-official ngisho abantu abadala bayazi ngani. Manje wena uma umphika zisuka nje engakafiki ngisho ukufika ngisho iqhuda likakhali mfethu kusayike ekuseni. Yabona mfowethu nawe uyazi ngeke ngize ngiyivume into engingayazi. Nomonde njengoba ngisho ukuthi asithandani futhi nje angiboni ukuthi siyoke sithandane. Alukho noluncane nje uthando enginalo ngoNomonde. Anginalo nje uthando. Okay. Alright mfethu ngiyakuzwa. Ukubizile-ke namhlanje la kwishow. Uma ucabanga wena ukubizeleni? Cause anithandani. Phela ngoba ungibizele kule show for sure uzokweshela ke shothi uzokweshela phela. Ngoba mina hayi abe ngiqamba manga ngiyafunga ngiyagomela. So ungumuntu vele onako ukushelwa amantombazane. Ya yona inhlahla ekhona leyo angazi noma ngizothi inhlahla noma ibhadini kodwa ke into evamile. So mhlasimpe ngeke ngize ngale mhlasimpe unothando usazoshela. Maye ngibizele la efuna ukuzoshela mhlawumbe ngingamnikeza ithuba kodwa nje hayi lento ezangayo angiboni ukuthi izolunga. Okay, asikhulume ngepersonality yakhe-ke manje uNomonde. Uthe uyamazi le emakhaya ngani? Umazi njengomuntu onjani? Uyintokazi enjani? Hey, uNomonde udaba lami naye kahle hle lunjulu. Mase sithatha ukulibheka. Njoba kade ngichazela ukuthi sake sagejana naye, yabo. Isizathu esadala sagejana naye waqomisa udadewethu wahlangana neqhikiza la ngale ngasemakhaya njoba wazi ukuthi intombi ziyaye ziholwe iqhikiza noma zilawulwe amaqhikiza thina njoba sisuka ngale emakhaya. So wahlangana neqhikiza ke beqomisa udadewethu bayimfaka umoya wabafana. So kusuka lapho nje sagejana from there. Okay. So anginako kuhle engakusho ngoNomonde ngaphandle kwale scenario eyenzakalayo nami engangihlalanga kahle kuze kube namhlanje. Usekubizile-ke manje la kwishow. Uready ukuthi uhlale naye phasi ukhulume uma uzofuna ukuthini kwena? Hayi awumlande sizwe ukuthi uthini. Mfowethu. Hayi-ke mbukelo uyabona inkabi yami ready. And nodlala amatifana usoka lazo zonke izintombi ezifika kule show. Ngoba meke nje zathi zaphambana namasokazi kuvele kuthiwa iqome mina. Mhlambe noNomonde kuzothiwa intombi yami nje before kuphela ishow. Sitholile-ke manje silinde uNomonde eze la sibone ukuthi uzothini mefika ngoba cha ijongo limphika ukuya nokubuya lithi nje alikaze alimazi liyamazi ukumazi kodwa ukuthandana cho abakazi bathandana. Ungayindawo siyokulandela uNomonde simbeke la sizwe iside lakhe. Dadewethu kunjani nkosazana? Siyaphila. Siyajabula kakhulu ukuthi usibhalelile ohlelweni. Wangagcina ngokubhala waphinda wafika futhi. Nangu ukuthi ulanda umfowethu simlandile. Ngeke ngakhuluma ke nawe ungakafiki. Kodwa manje ukuphika ukuya nokubuya uyasho ukuthi uyakwazi impela kodwa okuningi usefuna ukuzwa nje ukuthi umbizeleni because angithi la sihlanganisa abantu abathandanayo noma bake bathandana noma bafuna ukuthandana but uthi yena nje ukwazi njengosisi wasendaweni not ukuthi khona i-relationship ephakesweni. Usho njalo impela. Usisi wasendaweni? Usisi wasendaweni. Sukela nentula? Mana-ke uzuvele nje ungiletha la sengiqele nini mina ukuba upresident. Sengumalema manje mina senguRamaphosa. Hamba namakhamera ke manje. Anani amakhamera? Anani amakhamera unenkinga nekhamera? Nginenkinga ngoba njengamanje ungilethe endaweni eyithandana noma yini mhlawumbe une-crush ufuna ungishela. Ngikushela usube njani? Uyashela nomuntu omnyeni wakho? Umnyeni wani? Uyashelwa yini? Uyagula wena ekhanda. Ngazonyasa ngani? Yimi ugula uthulani? Kade ngabona ukuthi wena unangqondo wena. Yimi ugula uthulani? Uyagula wena. Usakaza uthulani. Usakaze ba? Okay. Alright, Imani. Ningajaha ukuthi nisakazane. Ngicela nehlise. Awuthi uyabheda lona. Baba. Ngicela nehlise umoya. Sikhulumeni kahle. Sizokhuluma la mfethu kahle. Asisile ukuzona. Wena umphikile
Dadewethu, let me hear your side of this story. Ithini into yakho noThulani? Futhi njengoba bengichazile ukuthi ngizocela ukuthi ungilekelele, ngiyangibona ubalekelela abantu ey'nkingeni zabo zothando. uThulani umyeni wami. Mnyeni? Mangithi ngumyeni wami. Umnyeni owenzani? uThulani. Uzongilinda mhlawumbe ngikhuluma? Uyanqena ukuthi ungilinde? Uyanqena? Ngilinde wena uqamba amanga. Bafo, mina ngithi ngikulalelile waqeda ukukhuluma. Hawu, mfethu. Ngicela simnikeze ithuba naye aqede ukukhuluma. Then you can argue emva kwaloko whatever you want. But njengamanje ngicela sinike uDadewethu ithuba. Lungile kakhulu. Kodwa phela nawe uzoloku ungena uzenza unompempe la. Uyanqena ukuthi ulalela ukuthi size ngani mhlawumbe-ke bese uyaphakama-ke njengomfazi. Hayi. Ngithi amuzwa ukuthi uthini? Hayi, vele Ngithi amuzwa uyangidelela kwayimanje. Hlisa umoya. Wena wazi ushawo wena. Ushaye ba? Wena wazi ushawo wena. Bafo. Uzungibamba. Ngicela wehlisa umoya. Siyaxoxa lana mfethu wini manje. Yazi ukuthi Uyasineka ngithi ngizokushaya njalo wena. Bafo, ngicela uhlale phansi. Manje yini nabamba mina ngoba nangu umuntu omile nabamba mina. Wena nje omshayayo. Angithi wena omshayayo. Uke wakushaya yena. umuntu uhlosha utswayile mhlawumbe endaweni Utswayile okunukani? Utswayile okunukani? Leyo energy food yabo leyo ngabe uyayenza ke leyo. Ngiyenza noba. Leyo ngabe uyayenza. Ngiyenza noba. Hlala phansi. Hlala phansi. Bona indoda isabe isibumbu. Mfethu wena indaba wasabi isibumbu afuna ukumshaya. Hawu mfethu. Isibumbu sani? Nangu umuntu uyamhlaba yini? Sabe istafu. Ngihlangana naphi nalo mina? Ngihlangana naphi naye lo? Ngihlangana naphi nawe mina? Sabe isibumbu. Wena yini ufuna ukudliwa yimina wena? Ngoba umfazi wakho. Umfazi wakho nje lo ufuna adliwe ubani? Nawe liqoshwe izinkukhu. Wemfethu. Umfazi kabani? Ungazwa ngenje upopayi wena mfethu. Akazi phela lo muntu ukuthi angavela asuka kulethe kuma camera azokhuluma into engekho. Shithi ufuna simfundise. Musu kusenzile ilima mfethu awukhuluma into eqondile. Kwenzakalani? Awusiningi ngisho isikhathi sokuthi usisakhuluma ukuthi yini inkinga wena Ayikho uphila. into ekufuze ayikhulume lo. Into edinga lo nje udinga ukuthi ngimkhahlele. Uzomkhahlelelana uhluleka ukumhlaba. Angithi awumhlabi. Ngimhlaba yini? Ngimhlaba uyinkomo ni? Uyimbuzi. Uhlaba imomosi. Wena uyazwana. Luningi Ngishaya wena. Wena usindelela abantu abangibambayo wena. Wona amadoda Wena usindelela abantu abangibambayo wena. Bafo. Wena usindelela laba. Wena siyagoduka futhi. uzongenza. Awu usuyamazi manje. Ha, Usuyamazi manje. Ngizokubamba. Ngishilo wathi wangasekhaya lo. Wangala ngasekhaya lo. Labantu ngeke bahlale bekugadile ke mfana. Ujwayele ukwenza ngokulungela. Khohlwa ngeke ungenze lutho uThulani yazi. Saba amadoda angangawe. Saba amadoda angangawe uzobhokela mina ngoba ngumfazi. Hluke isibumbu nje wena. Hlaba lento uphumeka nje yini into eyinkinga lapho. Yini ufuna ungithuma? Into eyinkinga. Yini ufuna ungithuma? Wena usaba nesibumbu. Yini ufuna ungithuma? Sinani? Sinani kanti? Ufuna ungithumelani? Sinani? Benge ngikubize yazi. Ngeke bonke abantu ke mina ngithumele wena. Mfethu webafo uyazi lokhu ufikile la anikaze nasho lutho niyalwa kuphela uthi sakakasho yena something ukuthi yini akubizele yona la kwishow wena uloku uvuka ngolaka uyamazi lo muntu uthi kubizele ndaba njoba busy nje engitshela ngesibumbu iyona into angibizela yona le angithi isibumbu phela kusho ukuthi wasikhokhela manje awusasidli sikhokhelo bani awumshelanga usisi awumbuze yena uthi ngamshela ngoba angikaze ngimshele lo Ngishelo wena nje. Ngishele lo ba Abazali bakho wena. Ngithi wena ungazofaka abazali bami lapha. Ngemali angithi wena. Imali yokunuka. Ngicela ungibuzele yona uthi ngamshelaphi lo. Ezizobhiza ezonginikeza izibumbu nje ngamshelaphi. Okusho ukuthi nabafana bonke uhambe banikeza izibumbu bengamshelanga lo. Lutho ngani yakwethu wazi kahle ukuthi akunjalo. Uwe nje onenkinga. Kuthi ngoba nginika ithuba lokuthi ngichazele uMatifana ukuthi inkinga ikuphi. Uyamemeza nje inkinga. Cela ungichazele sisi. Kwenza hayibo wemfethu uyahlanyana la ekhaya energy yakho mfethu siyazi isikhathi sebusuku khulileka nje ebusuku lobani sodlana nawe sodla ngizogrape phela manje ukuthi kumele grape nangu umfana yabo baleka nepipi yena alivuki ipipi lakho wena alivukini chaza phela
Elivukini. Iyona lento obungilethele yona la. Uzolalela kanjani? Iyona lento obungilethele yona la. Vula la lento engikubizele. Kuthi lo ngibukana nanayi lo ingikhaxa lana ke manje. Iyona lento ongibizele yona la. Listen to her. Angithi mina mfethu yazi mfethu mina ngikulalele kahle kanjani sikhuluma soba u2. Yini wena enzima ukuthi when uyazi kwenzakalani la. Mina nomuntu obukayo asazi. Ufuna kuze kuphele le episode esingazi lutho thina. Yilo nto oyifunayo. Wena walandela amakhamera wahlaliswa kanje? Angikaze kufike kwi situation whereby kufanele sekhothi ke manje. Mele eqaleni ngizothatha into engingayazi. Thulana uyazi awumazi lo sisi. Thulana ungazi. Ngikutshele kangaka ukuthi ngiyamazi intombazane nje yesingayinga sasendaweni. Ayilotsholiwe yini? Ayilotsholiwe. Ilotsholo bani yimi? Ewe nolotsholo abazali bami, umfazi wabazali bami nomfazi kababa wena. Angihlangani nawe mina ngaze ngisho nje ukuthi ngifuna makoti la kuwena mina. Ngaze ngibone makoti la kuwe. Wena umfazi kababa wena angihlangani ukuthi nani lobola nani nize nilobelisana nithi nithembeni angazi nani thembeni. Mina ngine straight sami mina. Wemfethu lokumemeza kwakho kwala noma nasembhedeni umemeza kanje? Empedeni wani? Uyapha amakamereni manje wena, uyapha amakamereni. Ukuthi manje ngibona phela manje uloud, unolaka, usisi mfethu uworried ngokuthi walotsholwa. Ya mfethu this is a serious issue when uyenza ijoke. Cela umbuzo uthi walotsholo ba? Uzongibuza kanjani ngoba uyamemeza? Cela ungibuzele yena uthi walotsholo ba? Okay sis, nangu uThulani. Wakushela uThulani? Akakushelanga. Nathandana kodwa. Kanti sithi okay angikaze ngimshale mina ngena ngaphi? Angithi usisi ufuna ukuchaza manje. Okay. Njengoba wazi ukuthi saba semakhaya. Mina buti benginomuntu wami. Sithandana naye, si right. uThulani ungumfana wasendaweni ngiyamazi. Kodwa I think abazali bakhe bayele bathatha isinqumo sokuthi bamfunela unkosikazi ngenxa yezinto asendlele kuzo. Wena uxoxana abazali bami ngasese. Lalela ngithi yezwa manje siyakhuluma la we trying to find a solution here. We trying to find a solution. When uthatha lo sawoti wakho ogcwele la ekhanda ongawukhiphi la ngezasi usebenzisa endaweni wrong. wrong. Uzothi ke ngisawoti ekhanda mina. Ugcine nini ukuhlaba? Ugcine nini? Ukulala nomuntu wesifazane, umgcine nini umuntu wesifazane enqondweni? Badla imali yakhe abamniki. Man badla imali. Hlala phansi. Bakudlela isibumbu ukhokhe wena. Ngisi. Iyona lento eningibizele yona la? Nemfethu yazi mfethu akuyonto esikubiza. Wena manje lo ufuna nami ngilo ngifaka usawoti esilondeni yazi I'm trying to avoid lo nto le wena ufuna manje ngiwushutheke ngamabomu kodwa wena uhluleka ukushutheka ipipi la kulo sisi. Endaweni efanele. Hlula nje imbobo wena. Cha. Imbobo yokwenzani? Angikufunike. Ufuna lokho? Angikufuni. Wazi wakhipha inkomo zakho. Inkomo ayikaze ngikhiphe inkomo mina ngabe ngikhiphe inkomo mina. Wena umfazi kababa wena yes umfazi kababa ke hamba uyolala nobaba umfazi kababa uyena wokulobola hamba uyolala naye. Ngizomudla ubaba wakho hlangana ngizomudla ubaba wakho ngikuzalele ubhuti wakho ngizomudla lima ndini bafu hey yazi lo mfana tatana phela wena yazi lo mfana lo wena tryela ukwenza ukulungela wena nyeka phela nawe nyeka yini manje hlala phansi mfethu hlala phansi mfethu sokukhuza kokugcina wasukuma manje sokushaya ngempela sodlala wena phela manje uzukhumula ama-jackets yini wasukuma nje manje buka uzoshawa yimina futhi mabuka manje ngigqoke into emhlophe lana manje kanjani engabe ngiyazenza inanze serious yakhokhelwa kini inkomo akakhokhelwanga yimi phela ngihlangana mina sifuna ukulungisa lo nto phela angahlali yena lokho eyitshela ukuthi umakoti wakho kanti wena mina ngenxa yakho kuyimanje uyiphethe kahle wena ngithi uqonyiwe wena nezintombi zakho uyiphethe kahle uvinjoba nginwayo ba uvinjoba nje ngikhipha ngibopha ngithi ngibopha wena
Ngithi Ubosho bani? zakini ngivalela Angithona ovumelana nobaba wena nakhithima nayo nayovumelana ngangikuphi mina? Hlanganaphi mina? Ngithi isicesheshe wena. Landela emva kwabazali vuma yonke into eshiwo abazali wena ngithi waqeda wazohlohla nabazali bami ukuthi benze lento eniyenzayo kina ngithi wena yona ngqondo yakho ngile kuyimanje mina ngihleli mina ngibulawa usawota ngikwazi nokuyivula ngenxa yakho cause ulotsholiwe ngifaka amaketango ngabe ngudeka ngifaka amaketango la emlenzeni nale hit ngabe ngudeka ngifaka amaketango nemlenzeni inkomo yakho yenze njani yathi yavala ngakufaka amaketango lana wakhokha wena njengoba manje sikhokhiwe kini ungajabula ukuthi abanye abafana bayadla kukhokhiwe kini mina ngaze ngisho mina nje Wena wedwa. ngisho ukuthi ngifuna lo mina ngiyakwazi ukuyikhethela wena wedwa mfana kini Ngiyakwazi ngani ukuyikhethela mina. wena wedwa mfana kini hayibawo ubaba wakho kusho ukuthi wefuna ubuild wena njengoba kuthiwa wena amantombazane wanika amantombazane adla imali yakho uhlanganaphi kudliwe yakhe imali ngoba dliwe yami uhlanganaphi kudliwe yakhe yini Sisha wadibana namadlozi ngenxa nje kudliwe yakhe imali Mfethu. kudliwe yakhe buka bafo Ufuna lalela ukukhila, buka for asikhulume kahle For mfethu wena kudliwa imali yakho awudli isibumbu samuntu bayamdlela nasi-ke mfethu esilahlile osikhokheli abazali bakho abakukhokhelile usuke khona ha ungafuni Usuke ngiveza khona. amafayela usuke khona engadini usuke khona lalela-ke mina nginengane ngaphandle yazi kuphi ngaphandle Nengane kwani mina ngaphandle. ngaphandle kwani nengane mina ngaphandle ize Yoba. lononhle wakwendawonde lapha ezansi nengane mina angizolo ngihlezi ngibukana nawe emehlweni mina wena umfazi kababa uma ulapha ekhaya okwazi nje ukuthi uze kubaba ngihlangani nawe angithi navumelana ngangekho mina ngaze futhi ngize ngimcela Lalela wena ngaze baba. ngishiyale ngisho ukukushela Hey, wena alright. uma uyibuka kunengqondo usungavela ulotsholo mfana engakaze akushele ngisho ukushela Lalela wakwangizwa ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda mina ehlisa oyini yaqapha too much ehlisa leyo ngane ke baba sina sikutsheleke othe yakho eyasifiso baba yangizwa akusingane yakho leyo okay mhlampe Hawu, as-avoide namagama abanye abantu labo cause lento ingane noba u2 hawu uyayikhohlisa ukuthi unengane ngane kuphi Nengane mina. wena ngejazi lelo jazi Nengane. jazi thatha jazi lakho jazi lelo buka wenzani lo buka wenzani ijazi lelo uvimba wena. mina buka Ingane wenzani yakho leyo ngani wazinye ingane wena cathi ngangixosha ehlahleni okay mhlampe because ayikho into ezolunga la ayikho into enizoyilungisa yabo bese yikho into efuna ukulungiswa la Thula. okay baf wakhokhelwa kini ungamthandi usisi usho njalo awukazi wamthanda basikhokhela ngisho kona ukuthi wakhokhelwa kini wena ukazi wamthanda usisi awukazi Angikazi. wamshela namanje awumfuni angimfuni futhi dadewethu ingoba umthanda nawe noma wawenzela abazali ngangenzela abazali ngangimthanda kodwa kwaphoqa ukuthi ngifunde ukumthanda izindlela nesikhathi sihamba ngayitshela ukuthi Ufundani? uzoshintsha Ufunda ufundani? because abazali bakhe wakwakufunda-ke wena ukungithanda wena uzomlalela yini mhlawumbe uyanqena yini ngathi uyilokho fethu phezulu yini kwenzenjani so i-relationship yeni manje njengoba enje kusho ukuthi ayiqhubeki ayindawo angiboni shuthi into engenzeka ukuthi kukhulume abazali iphele lento ababethi bazama ukuyenza cause ayindawo ayenzeki isifiso sami leso matifani because impilo yami mfethu imile ngaye kumuntu engangimthanda ngenxa yokuthi ubaba wami-ke ubaba uyinduna so uyazi-ke nawe umuntu oyinduna endaweni ukuthi ukunjani ayikho into oyenzayo ngokuthanda kwakho ngoba nalelo soke enganginalo lalingaziwe ubaba mayethi naba abantu bathi ayikho into engangingayisho nami lapho kwakumele ngilalela umthetho kaMbongo ngoba ngisemzini wakhe ngitshela ukuthi phela umjidi uzongena elayinini only to find out ukuthi umjidi akangeni nje akangeni umjidi akafuni manje ngeke wena awuboni ukuthi sonke leso sikhathi awukho ngisho emzweni awukho ngisho emcabanga awuboni wena ukuthi awukho ngiyekeleke ethulani-ke ngiyekeleni nabazali bakho nginika abantu abangizwayo emzweni abangifunayo abayifunayo ubanje obani ubanje ngaye ngakubamba mina lezi nkomo zakini esekhaya inkomo zokunuka mina wangitshela indaba ey'nkomo ngoba ngangingekho angikaze ngisho nje futhi traditionally ngumfazi wakho ukuthi khishwe iy'nkomo noyihlo-ke njengoba ususho uyanqena ukuthi siyishintshe le nto ngibe umfazi kayihle enqena permanent utshela uyihlo hambi yakuyena ngithi vele nalobolani nalobolani hambi yakhe hamba-ke So- lovulela yena amathanga hlukane nami uzohlala so wena unankinga ukuthi kuba umamncane wakho lo ngakabi uma mncane wami okay ngicela uhlale phansi nangumuntu ngicika lona hawu awufuni nepipi lakho awufuni nelayihle ufunani ufunani
Uyobe ngayena umama mncane wami uyobe intombi kababa. Ngihlangana nalo. Inkomo sekhaya kusho ukuthi ngumfazi kahle kusho wena. Amagama akho seyakusinda manje. Vele umfazi kababa. Anginalobola angithi nanivumelene. Angithi nanivumelene. Uzospenka lesinqwili. Lesi uzospenka. Ngihlangana naphi noma ngaspenqa noma ngasponqa angihlangana nayo yonke lonto leyo. Uzongizwa wema. Wena Futhi wena usho kancane wena. Uyabona mfowethu njengoba ungibizela nimosha i-date yami ne-date mina la noZiyanda ne-date yes mina ngiyisoka mina yes yabona angeze ngimthanda kwasekuqaleni lo angeze ngimthanda nje kwasekuqaleni hayi bafethu I believe ayikho into engenziwa la niyabona ukuthi ayindawo lenqola le into esizoyenza nje ukuhlanganisa abazali iphele lento ethi izama ukwenzeka la cause ayikhona mase nihlanganisa abazali ningangifaki mina vele kwasekuqaleni nani ngangifakanga kodwa into engingayisho mina ezudlala amatifana kule episode yanamhlanje ukuthi wake waba yinomfazi kwaphela iminyaka ungamqabulanga ungamhlabanga ungamenzanga lutho yabona ke njengoba ubuka le channel kuyimanje ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show iyona ke i-channel le edila nezindaba ezithinta ezemjolo uma nawe uneyinkinga ezithinta umjolo si-email njengamanje umjoloshow@gmail.com ungakhohlwa ke ukusibukana kwi-episode elandelayo siyabonga kakhulu ukubukela kwakho